Kungaphewa amandla kahulumeni, uhulumeni uyazama. Abantu abaphume beyovota bavotela uhulumeni obusayo. Ake ngibingelele mbukeli lapha ekhaya. Igama uMzothule ngwakaShembe. Uma uvuka njengedangabani isihamba nesomngosangalala maqedo lalo wafoza nokho nje zokhudla khudla uma uvimba ngala. Uthi kusungale uyabona mbukeli namhlanje la sithi khona uphila kanjani. Sithunywe abantu kulokhu. Fanele ngikucacise lokho ekutheni ukuthi abantu basithumile ekutheni ukuthi asiqhubane nensizwa lapha eyaziwa kakhulu ngokuthi iyashinga iyama entweni yayo umzukulu kaXhafuthuvi lensizwa ke sizoxoxa nayo sibheke ekutheni ukuthi lokhu esikubuzwe abantu nesikutshelwa abantu ekutheni ukuthi asiyo kuyona siyibuze lensizwa izokwazi ukuyiphindulela njengamanje siyamfonela njengamanje umzukulu kaXhafuthuvi sibona ukuthi ngabe siyamthola yini khona la kwiNethezeka TV ake ngenze kanje ngizame sibheke ukuthi simisa kanjani khona la kumzukulu kaXhafuthuvi. Okay, ngathi khamba kahle. Mzukulu kaXhafuthuvi. Oh uyaphila mkhulu? Oh okay, ngenxa ukuthi sikwi TV la bengisacela ukuthi ngikufake kwi loudspeaker. Uyaphila mteka baba? Yho singaneno mfowethu kunjani bo? Sikhona khehla lami. SiyiNethezeka TV mteka baba ngoba sikufonela ngiyazi ukuthi uyathuka ufonelwa inamba ongayazi. Nethezeka? iNethezeka TV. Oh yebo mfowethu. Lalela. Yebo mteka baba sabantu ke esibuye sithunywa abantu ezimeni ezahlukahlukene siyazi ukuthi einkundleni zokuxhumana kakhulukazi lapha ku TikTok udlala ubi mteka baba abantu bakukhonze kakhulu. Yebo. Yebo mfowethu ake siye la mzukulu kaXhafuthuvi abantu bakwazi ngento eyiqiniso ukuthi wena uyayimela noma mome entweni yakho uyakwazi ukuyimela futhi awukudluki kuyena ngabe kunjalo mteka baba? Anguthatha umbono womuntu. Awuthatha umbono womuntu. Njalo nje njalo. Angiboniseki futhi. Yebo njalo nje. Emake ake sibuye la mfowethu khona ama video esawathanda kakhulu uma ukhuluma ngesintu noma ukhuluma mhlawumbe ngokuthi awukuthandi ukuthi umuntu wesifazane ukuthi wena engakuphatha kanje nawe uyithanda indoda mhlawumbe ephatha umuntu wesifazane kanje ngifuna ukuthi siye lapho umntaka baba lokho kusukaphi kuwena wakufundiswa izinsizwa usakhulu noma wawubona indlela yokuphila? Kuhlanganisa kokubili mfowethu uma ngakutshela. Nina bani TV iNethezeka TV. Nethezeka TV kuhlanganisa kokubili mfowethu ngoba indlela engikhula ngayo mina ngumuntu wasemakhaya ngoba lapha kwaNongoma bese kuba ukuthi umuntu ekhula kuba nezingqwele zakhe wazi ukuthi abukele kuzo wazi ukuthi simfundise kodwa nje indlela yokuphila baba. Indlela yokuphila mntaka baba. Yebo mfowethu. Insizwa emakhaya iyaziwa ngisho insizwa ziyamazi. Yebo mpela ngakwaNongoma mpela. Hayi mfowethu mawusho kanjalo ngoba phela sithunywa abantu mfowethu ngizovela ngihlale phezulu kakhulukazi kwezinto ezithintwe abantu ukuthi asike sibuze sekunama video mfowethu osuqalile uyawenza njengamanje. Lama video athinta kakhulukazi ezombusazwe ngoba sibheke okhetheni ngabe kukhona yini wena okwaziyo mhlawumbe ngawo? Indaba yamavideo. Mfowethu akhona amavideo sengithe kwadedela. Futhi angimile itarget yami nje lapha mhlawumbe ku 3085 videos. Yebo. Yebo nje 3085 videos ngizodedela ngaphandle kokuthi ngibonisane nomuntu ukuthi umuntu uzothini. Make mfethu iyasimangaza leyo ngisamangazwa leyo ukuthi uzodedela ama video amangaka before sifika okhethweni. Yebo ngizokwenza nje lesikhashanyana nje singane sifika okhethweni. Shothi kuyiqiniso Because I'm a god. Hayi kusho ukuthi kuyiqiniso mntaka baba. Ngiyakuveza kwenye ama video ukuthi ngicela ukuthi nikholelwe kimi ngugod wenu. I'm a god. Yebo. Kuyiqiniso lokho esikuzwayo ukuthi mhlawumbe lento ihambisana ngokuthi mhlawumbe uthengiwe. Oh, uthengwa ngelisa kahle.
Hayi mfowethu ngiyabuza mfowethu kuliqiniso yini ngoba wena ususho isikali kanti mhlawumbe isikali sona oqalelwe sona. Angikalelwe umuntu nje senginengiwe. Ngangithi ngizawukhipha yodwa ivideo kodwa sengibuka ama-comments kunabantu abaningi lapha abacabanga ukuthi mina bangangitshela noma bacabanga ukuthi bangangilawula. Leyo nto iyanginenga kakhulu. Ema-ke ulivula noma wavula ama-account wakho nkabi yami wena inhloso yakho kwakuyini ngoba phela inhloso ikwazi ukuqoqa bonke laba bantu baba umthamo ndawonye bezwa ngawo shothi manje inhloso isibheke ekutheni ukuthi manje uguqule leyo nhloso yaphambilini noma le nhloso yaphambilini usuyibeke eceleni usunamathelele yokuthi ngoba kuyiwe ukhetheni kuyovotwa. Akukho kahle kahle ukufana nalokho mina ngangikhipha nje ivideo ngalokho engisuke ngikubona ngaleso sikhathi noma engikhuluma ngakho kodwa ngizophinde ngoba ngikhuluma ngento eziningi mina ezihlukahlukene usuku nosuku. Yebo. Kodwa ngiwumuntu ophinda akhuluma ukunye kodwa manje-ke ama-comments ayenza ukuthi ugcine usufaka enye ivideo elumbene naleya osuka kuyo kanjalo kuqhubeke njalo. Manje mangithi ngizawukhipha amavidiyo bemaningi yabona ukuthi baningi abantu abadinga ukuchazeleka ngokubuka ama-comments. Masibuka-ke endabeni yokuthi ngoba siyakwazi umZulu nkabi yami ngwasemakhaya ukhule ney'nsizwa futhi wakhuliswa izinsizwa wakuveza lokhu cha wilishinga nje le nsizwa emendawonye mayimile entweni yayo mase kuhlangana nokwepolitiki-ke sifuna lapho ukuthi sikuhlanganise nalapho nepolitiki. Cha wemfowethu. Into engimangazayo nje mina. Yebo. Yabona ngoba support iKaizer Chiefs ake ngisho njalo. Yebo. Iyaboza yebo. Ngiyavuma iyaboza kodwa iKaizer Chiefs isenhlizweni yami yabo. Umuntu osupport iPirates, usupport iPirates ngezathu zakhe naye. Unemvumo ukuthi umuntu osupport iPirates ayincome iPirates kimi. Ayi iyadlala iPirates bayashisa oMakaring obani kodwa mina ngithi ayingeke belunge lapho koMarch nokumthetho yabona. Akusho ukuthi ngithi mina suka kuleyo Pirates yakho uze kwi-Chiefs yabona. Manje angazi yini emangazi South Africa ukuthi mina ngoba sengithe nje uyashaya amagoli uDupreez sengikhuluma ukuthi manje ngithi owePirates akazi lutho angisho lokho. Ngicoma uDupreez akekho umntu zamncofile nje kwamanje. Ngoba umdlalo weChiefs ukuthi udlala kahle yabona. Hayi ngiyakuzwa mteka baba ukuthi ngifuna kuphenduleke-ke imibuzo yabantu ngoba iyona ebalekile ngoba sikubonile ujima ubeke nesikhwama kwenye yamavidiyo kukhona okwenzayo nalokho usichazele nje kabanzi ngakho ngoba kubalekile ukuthi sikwazi mteka baba ukuthi sisho ukuthini lesa sikhwama. Isikhwama lesi sintundu. Yebo mteka baba. Engingakusho nje ukuthi kodwa angiphuza nje kona kulo sikhwama. Okungafanele kuvele South Africa njengomuntu mhlambe okanjena akufanele ukuthi ngiphuze into ene-brand kuba ngathi ngipromoter leyo nkampani yabona kanti akunavumelwano nayo yabona. Ingakho ngangiphuzele esikhwameni kodwa angifuni ukwanda kabanzi lapho ngizothi nje Mawuthi mteka baba kanjani-ke manje uphumela ubala u-advertiser ukuthi siyovota laphana iqembu thizeni kodwa okunye ungafuni uku-advertiser. Cha lokhu kweqembu-ke okwedemokhrasi kokuthi nombana ngakusho nje ukuthi uhamba naye inhlangano njengoba nje abantu ngeke babone befaka iy'kipho ezamaqembu ahlukahlukene hhayi ukuthi banesivumelwano naleyo qembu leyo yabona njengoba kungamarali nje beyogcwalisa abantu bani akaze ngigcwalise lutho-ke mina. Kodwa basuke befake lezo kipha beyogcwalisa leyo mabhida leyo hhayi ukuthi kunesivumelwano thizeni kodwa mina ukuncoma nje ukuthi cha i-Chiefs idlala kahle noma umunye ngathi idlala kahle kodwa mina ngithi idlala kahle i-Chiefs. Cha iPitansonic mteka baba basho njalo abaziyo bathi hayi ushaya ngePitansonic kodwa kucacise mteka baba-ke ekugcineni sesivala sesigoqa indaba ethinta-ke ekutheni ukuthi uthengiwe noma kunabathile abaxhumane nawe kwaba khona imali mhlawumbe yehla ngemlenze eqhamuka enhlanganeni thizeni okuyiyona ebusayo yangena kuwena ngabe kuliqiniso noma kwamanga. Ngaze ngamkhulu ngisho ukuthi South Africa yonke ingaka leyo nhlangano ngaziqonde mina yilapha kwaNongoma izonginika imali izowagqisha emasendeni njengoba nisho. Ngisho njalo uma nibona amasende equmbile esuke iqumbela hayi ukuthi kunemali
Hayi aqumbile mntaka baba, hayi kusho abantu akusho thina. Hayi kungamampunga lokho ngumuntu nje ongathengeki ngoba ngumuntu omaye kulento esuke ekholwa kuyo yabona. Mntaka baba sobonga isikhathi nethuba sengathi ngoba sesikhulumile nawe ngoba sinethezeka TV konke kuqoshiwe. Impendulo mfowethu soziza ngawe. Hayi mfowethu akunankinga mfowethu ngiyathokoza ukuthi nikwazi ukungithinta ukuze iSouth Africa ikwazi ukuthi icaciseleke ngoba omunye umuntu usuke engazi ukuthi kwenzakalani nanokuthi angitholi isikhathi ukuthi ngibaphendule bonke abantu ngenxa yama-comments amaningi kodwa ke manikwazi ukuthi bese ningibuza ngqo ukuthi abantu bathini kahle kahle sengiyakwazi ukuthi lapho ngiphendule yabona. Kabi yami nje ukuthengwa mfowethu angithengiwe sidalo ngicela nibatshele iSouth Africa ukuthi cha angithengiwe kuphela. Kabe yami asibonge ithoba, sibonga ukukhuluma nawo. Umuntu sithatha njengoba kunjalo thina. Ngakusho kokugcina ukuthi nje viva qembe libusa uviva. Kulungile qhawe kubonga thina. Sibonga wena nje ukuthi usiphendule mntaka baba, sibonga nesikhathi sakho. Hayi siyabonga kakhulu mfethu. Dankie qhawe. Yebo. Kunjalo ke mbuke lapha ekhaya ngoba usizwa besithatha udaba njengoba linjalo. Sibona ama comment sasithunywa abantu abathile. Inethezeka TV into ongayenza wena ungangena lapha kuma inbox Facebook ukwazi ukukhuluma nathi, uphinde ungene kwi-email nansi escreenini, uphinde futhi usilandele inkundla zokuxhumana YouTube nalapha ku TikTok sikhona Inethezeka TV. Kuba fufuke njengedengabani isamba nesamba unkosi angalala maqedo lala bafowazana ayiphinde ibonane.